inyanga uNkulunkulu uzovala imali enzela ukuthi uye la ungafuni ukuya khona. Uthi nase ufiki la manje bazalwane hamba nami sengiqalile manje hamba nami. uPaul noSilas bayashumayela kaLidiya. Uma bashumayela kaLidiya sekumele bahambe. Acts chapter number 16 uthi uLidiya lingasahambi. Inkonzo yabasayiphelile kodwa uLidiya yamavimba ubavimbelani Lidiya kunentombazane la endaweni anomoya womkhoma ekufanele lidile nayo kodwa futhi kunanesibosho umphathi weyibosho ekufanele ahlangane nevangeli kodwa ngizokwenza i-setup yokuthi dileyani ningacomplaini nizoshaywa ningacomplaini nizovalelwa hayi man. Complaina kakhulu uzumisa izinto uNkulunkulu. Ngicabange le ukuthi kuba babili nakushini besothi siboshiwe lapho futhi uyambona ke lo mfazi Lidiya kanti ngambona ukuthi unedimoni. I-problem yaLidiya unedimoni ngoba bese sihamba ebazi ukuthi le moya yakhe yes yika sidileyile nje kodwa lithi iBhayibheli bavalele kunokuthi bacomplain bagene endumisweni bathi akekho njengawe akekho ofana nawe phakama simakade kuba bonke othina akekho njengawe kuba bonke baba akekho njengawe wena umhlaba akasayawa bese umsimakade. Kanti leso sikhathi basaphusha indumiso nama ngazi khona ezinye izinto okufanele ungayibuzi Jesus. Sonke uzomhlabela lokho nama ngazi nama ngazi ukuthi ivalo zethele zavulwa yini thina besidumisa. Hallelujah. Sadumisa kwaze kwalala isitha uma siphaphama sathi osebalekile uthi uPaul ungazibulala sisakhona sonke. Why uthi uPaul ungazibulala ingoba kule mission esizoyenza. Hallelujah. Oh my God, thank you Jesus. I-problem lesitha sifuna lento iphele. uNkulunkulu wakuset up loba umntwana kulahle futhi ngamabomu awunali ibhada awunazi iqalekisa awunali idimoni. uNkulunkulu khona into afuna kuyenza ukuthi ama-single parents uyawana. You need to be positive. Uyabona sonke isimo ondlula kiso. Uyabona mina ngiyakusaba ukulala. Mina ngiyakusaba ukulala. Kodwa ngangicomplain ukulala. Ngizomana ungamane ngithuka ukuthi ngiyahamba. Mara kulamba ngiyakusaba. Ngizwanga. Ngoba angazi lendlala izifika nje. Kanti izongenza ukuthi ngimfune yena. Bese ngithi baba ngiyahlala la kuwe. Kwesinye isikhathi asimfuni noma simfuni. Simfuniswa yini? Abantu sengiyaqeda isikhathi sakho siphelile mina kodwa ngiyashumayela. Yena ungakwenziwa njani manje? Asifundeni bazalwane. Asifundeni. Ezekiel chapter number 37 verse 1 sehle nanje kusama ya Jehova. Jesus. Emntu awuthi ususenalo ichashaza le labafana begwane
abafana abagwayi bese bathi mase ugwayi sophelile kanti lapha abafana abawu3